Zihlobo zami izwi lethu sizothola John chapter 10. Soqala ukufunda kuverse 14 amavesi lamabili 14 no 15. Ngona amavesi sizowafunda. Siqale isifundo. Isihloko engicela ukusipha lenkonzo yethu namhlanje sithi uma uthanda uJesu dela konke umlandele. Uma uthanda uJesu dela konke umlandele. Verse 14. Mina ngingumalosi omuhle. Ngiyazazi ezami nezami ziyangazi. Njengalokhu uBaba uyangazi, nami ngiyamazi uBaba. Ngidela ukuphila kwami ngenxa yezimo. Sicela sikhulume. Baba, egameni likaJesu Kristu Nkosi yethu, siyabonga uNkulunkulu wethu nanti izwi lakho Nkosi. Ngiyakhuleka Nkosi phambi kobuso bakho. Ngiyacela uNkulunkulu wami ukuthi ube nathi ngomoya wakho ongcwele. uNkulunkulu wami, ingathi bengaba uwe Nkosi ozokhuluma, ngoba lamazwi Nkosi akhulunywa uwena. Mina Nkosi ungihlalise phansi ngikulalele ukhuluma. Ngiyacela uNkulunkulu wethu ukuthi usiphathe ngesakho isandla. uNkulunkulu wethu usibiyele, usivikele, usinqobele yonke umoya Nkosi engaphazamisa leli izwi lakho. Ngiyacela ngoJesu Kristu Nkosi yethu, yiba nathi mihla ngemihla yokuphila kwethu.
uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. amen. Bahlobo bami, izwi lethu esilitholile noma esilifundile silithola kuJohane umvangeli. uJesu uyakhuluma la uthi mina ngingumalosi omuhle, ngiyazazi ezami nezami ziyangazi, njengalokhu uBaba uyangazi nami ngiyamazi uBaba, ngidela ukuphila kwami ngenxa yezimo. Izwi lenkosi. uJesu lawa ekhuluma nabantwana bakaNkulunkulu, ekhuluma nabo ethi yena uMalusi omuhle, unguMalusi omuhle. Uyaselusa uJesu. Angazi bethi ukuthi siyavuma yini ukweluswa. Ingathi besingavuma sibe izimvu ezilusekile ukuze uJesu ezosazi, ngoba uthi ngiyazazi ezami, uthi nazo futhi ziyamazi. uJesu ukhuluma ngabantwana bakaNkulunkulu. Uma ungumntwana kaNkulunkulu, umalusi wakho uJesu Kristu. Noma ngabe ucabangani, noma ngabe ufuna ukwenzani, uJesu Kristu umalusi, uze athi omuhle. Yini indaba athi muhle? Yingoba udela ukuphila kwakhe ngenxa yezimo. Udela ukuphila kwakhe ngenxa yethu thina esimkhonza, thina esithi singabantwana bakaNkulunkulu. Uyadela uJesu, udela yonke into angayenza. Siyakhumbula ukuthi uJesu unesihlalo ezulwini, wehla kwezemhlabeni. Wathi uNkulunkulu mayemthume ethi akahambe emhlabeni ayosiza abantwana bakhe baphume ezonweni, belazi iqiniso, bekwazi lokuphila akufunayo kubo, wathumela uJesu. uJesu wayengakhuluma nobaba wakhe athi, baba ngeke ngiye lapho, lesihlalo sami ngibani ozohlala kusona. Kodwa wenzani uJesu? Wadela yonke into, washiya ukuthi yena uyinkosi kwezemhlabeni. Uzele ubani? Uzela thina, ukuba sisindiswe, ukuba sishiye okomhlaba. Ngoba kuyiqiniso bazalwane ukuthi thina asibona abala emhlabeni, sivakashile. Elethi ikhaya lisezulwini, lapho kunesihlalo senkosi uJesu khona, lapho uJesu okufanele ngabe uhlezi khona. Kepha yena wadela ukuhlala esihlalweni sobukhosi, wadela ubukhazikhazi obusezulwini, washiya yonke into ejabulisayo ezulwini kwezemhlabeni, wahluphekela mina nawe, ukuba nawe uphenduke ushiye zonke izinto zomhlaba. Ngabe uyashiya yini? Ngabe uyakhiyeka yini lokho ocabanga ukuthi kuhle? Abanye bayekhukhumeza, bayibona bengcono kunabanye. Abanye abafuni ngisho ukusiza umuntu edinga usizo. Baningi abantu abahluphekile bazalwane, abadinga usizo. Omunye mhlawumbe uzobuka ngaphandle khona la endlini. Sibaningi siyahlupheka.
ukuhlupheka kwethu akufani. Uma ungumntwana kaNkulunkulu uthi uJesu uyamthanda, awuyidele mzalwane wami, zidele nje wena ukuyikhohlwa ukuthi ubani, unakekele omunye umzalwane odinga usizo, unakekele umuntu omakhelwane lapha emgwaqweni ohamba naye. Zidele. Mhlawumbe wena kukhona okwazi kangcono yena angakwazi. Uyayidela yini ukhulume naye umlekelele umsize lokho akudingayo? Noma wena uzibona nje usezingeni eliphezulu, kokusiza ngani ukuba kulelo zinga? Kokusiza ngani ungazideli? Nginakho konke mina, angidingi lutho futhi anginandaba. Kokusiza ngani lokho mzalwane wami? uJesu wayeka konke okuhle, wadela ukuphila kwakhe, washaywa ngenxa yethu, wayehamba la emhlabeni efundisa ngezimfundo zikaNkulunkulu. Bathi bembamba bemshaya, azange akhulume ngisho nalelodwa igama lokuphindisela, wathula du. Kodwa thina senzani? Siyadela konke, siyazidela thina uqobo ukuthi thina singobani. Uma umthanda uJesu, dela konke umlandele. Ukumlandela-ke akukhona ukuthi uzombona ehamba phambi kwakho bese uzemva kwakhe, cha. Yenza ifundisa kunika zona. Lezi imfundiso-ke ngeke uyithole emoyeni, uzithola kule ncwadi phambi kwakho ayivulile. Yilezo sifundiso kayifunayo uJesu. Uma uzothatha zona uyifake la kuwena bese uhamba ngazo, usumlandela uJesu mawenze njalo. Asike sikhohlwe nje izinto zokuhlaba. Ukube kuyenzeka ngabe wonke umuntu uma enza into uqala cabanga eqala ukuthi lento engiyenzayo izomsiza ngani. Mayisethonile ukuthi izomsiza ngani, bese buka ukuthi uJesu uyajabula yini ngayo. Ngoba ngeke usisize abazalwane ukuthi sizocabanga ukuthi siyakholwa, siphume emakhaya sibahle sibheke enkonzweni, kanti inhliziyo iyaphila. Iyaphila lento wena oyitshela yona ukuthi wena ngiye enkonzweni ngiyamthanda uNkulunkulu. Inhliziyo iyaphila. Asilungise bazalwane, sishiye zonke izinto ezibukeka zizinhle phambi kwethu, esicabanga ukuthi yize kufanele siyithathe, sicabanga uJesu. Yena odela ukuphila kwakhe ngenxa yami nawe. Inhloso enkulu kaJesu edela zonke izinto ezela, yingoba efuna senze intando kaNkulunkulu, yingoba efuna sihambe siye ekhaya ezulwini, sifike sihlale kanye naye. Ngoba masingenzi kahle, sikhona isihogo esibekelwe abantu abangenzi kahle. Khona nokuthi othanda esihogweni. Sifundisiwe kakhulu ngesihogo, kwathi isihogo sihlezi sivutha. Abaphakathi kuthiwa kunengoma yakhona abayiculayo engapheli, ngisho sebethanda. Mina ngangiyifuni bazalwane leyo ngoma, angiyithandi. Ngoba uyicula ngoba kunesimo esikuphoqa ukuthi uyicule. Manje asenzeni kahle, asizidele, silingise uJesu yena owazidela. Washiya konke ayengakwenza,
wazidela kwezemhlabeni. Uthi yena udela ukuphila kwakhe ngenxa yethu. Usibiza ngezimvu ngoba umani usiyelo olungileyo, uthi umani usomuhle. Kunezwi lapha yaku John 15 verse 13 no 14. Uthi akakho onothando olukhulu kunalolo lokuba adele ukuphila kwakhe ngenxa yabahlobo bakhe. Akekho onothando olukhulu kunalolo ukuba adele ukuphila kwakhe ngenxa yabahlobo bakhe. Ukube besingenza kahle simphikise sithi ukhona sizisho thina, sithi singadela konke ngenxa yabahlobo bethu. Yingakho ngithi ekuqaleni awube uyikhohlwe wena ukuthi ubani. Uyeke ukuyibona ngathi ungcono, ukuqala ubuke loseduze kwakho ukuthi niyafana yini, lokho nakho yena nakho yini. Uzidele ube nje nothando lokuthi hayi ngiyasidela mina, lo muntu lo ngeke abuye egqoke kanje kusasa, lo muntu lo ngeke abuye ethulambile. Ziningi izinto bazalwana kuzona lezi ngiyibala kuphela. Ziningi kahle kahle akukho esingeke sikwazi ukwenza uma singazidela sisikhohlwe ukuthi singobani. Singasizana sonke. Mhlawumbe omunye angamsiza umuntu la kodwa umsizo ongaphandle odinga usizo. Udelile ngokwenza njalo. uNkulunkulu uyabona esekusithekeni ukuthi wena ukhombisile ukuthi ungumntwana wami. Ngoba uNkulunkulu njobe selusa nje, akaseluseli ukuthi siphathe ngaba abantu, uselusela ukuthi sibaphathe kahle. Manje yena uthi uyazidela ngenxa yezimvu zakhe. Kusifanele ukuthi siwenze umsebenzi uNkulunkulu asinike wona ukuba sizidele. Uzukhohlwe ngokuthi wena udlile yini kambe. Mhlawumbe qhamuka umuntu ulambile, uphethe wena into ozoyidla. Mhlawumbe nayo lento oyiphethe ingene wena. Hlephele noma uvela umningi aphuze. Ukuzidela wena lokho uyikhohlwe ukuthuba wenzele lo muntu inhloso inkazimulo kaNkulunkulu esidingayo yileyo. Akukho okunye okungenza ukuthi wena uyidele ngaphandle ukuthi siyidela ngenxa kaKristu, yena owazidela ngenxa yezimvu zakhe. U14 lapha kule ncwadi esiqeda kuyifunda, ningabahlobo bami uma nenza lokhu enginiyala lakho. Usho njalo uJesu uthi singabahlobo bakhe uma senza lokhu asiyala lakho. Kumnandi-ke ukuba umhlobo kaJesu, ngoba emcabangweni yakhe usuke ukhona nawe. Ingathi besingaphindisela kuJesu lokho akwenza kuthina nathi sikwenze kuye. Uma senza kuloyo omncinyane sikwenza kuJesu. Siphindisele senze okuhle ukuze lona loyo athi uma ebona ukuthi hayi lo mzalwane lo uyakholwa ngempela,
ajabule. Mhlawumbe ngelinye ilanga siyobona eqhamuke ngeke ezothi ngeke kuyaphindwa ngentabana. Ngani na indlela esenza ngayo ejabulisayo. Yingakho kusifanele ukuba sidele ukuyithi ngenxa kaKristu, yena ozidelile ngenxa yethu. uNkulunkulu-ke ngiyamthanda bazalwane ngoba akakhethi balala muntu, akakhombi athi ngisho kuwe sibanibani, cha. Ukhomba wonke umuntu amdalile osemhlabeni. Yena akhuluma ngaye, yena akhuluma naye ukuthi akadele ukuphila kwakhe. uJesu bazalwane uthe yena uBaba uyamazi, wathi noBaba uyamazi futhi. Kahle kahle uJesu noBaba bayazana. Thina siyamazi uJesu esehlile ezulwini esemhlabeni, wazofa wafela thina. uJesu uqale ngokuthi afundise kuqala, akaqalanga ngokufa, uqale ngokufundisa. Bathe bebona ukuthi abahambisani nalezi zinto ayikhulumayo, base bamkhandela uzungu babembambe bemshaya. uJesu umsebenzi wakhe ukuzokhipha mina ezonweni, ngishiye konke ngimlandele. Mina okwami yini ukulalela ngenze lokhu uJesu akushoyo. Yilokho uNkulunkulu akufunayo umntwana wakhe ukuze athokoze ngaye. Akukho futhi okunye noma singenzani, akukho nje okunye esingakwenza ukuthi siyele konke silalele uJesu ukuthi uthini, senze lokho akushoyo. Emva kwalokho uyasithatha usiyise ekhaya ezulwini siyohlala khona. Sifunde ngokaJohane chapter 10, safunda verse 14 no-15. Mina ngingumalusi omuhle, ngiyazazi ezami nezami ziyangazi. Njengalokhu uBaba uyamazi, nami ngiyamazi uBaba. Ngidela ukuphila kwami ngenxa yezimo. Lona izwi lethu esifundile namhlanje. Bazalwane, mina ngawela side lokhu uNkulunkulu ebethe ngikhulume kuwe, ngikhumbuze khona ukuthi yini ayifunayo kumuntu wakhe, yini ayifunayo kumuntu othi uyakholwa. Yilezi zinto athi angizisho kumntwana wakhe. Sengiqedile ebengiphathiswe khona osukwini lanamhlanje. Ngifisa nje kakhulu ukuthi besingaguqa sonke sikhuleke. Emva kwalokho sifune, ngizocela nje usisithuli asifunele emva kokwazihola guqa. Masiqeda ngizosuka la ngibuyele phansi aqhubele nohlelo lwakhe. Ngiyacabanga khona okungakapheleliswa. uJesu Kristu inkosi.